Dangote wabakhona kule march in March to support i-struggle sokuthi abantu bokhamba asibafuni. Kuyiqiniso ukuthi lento sesiyibukele phansi okanye kuyiqiniso ukuthi thina community yase South Africa sesambe sahamba kwabukeka ngathi siyabasaba labantu and sebeyazenzela. Now it's the time ukuthi thina njengama South Africans sivuke silwele izwe lethu. And njengamanje bengifisa njengoba usisi Jessica ethe uma ngabe abantu abavote ngengqondo, bangavoti ngokuthi nje bayavota. And kulesi sikhathi uhulumeni uyasidayisa. Singama South Africans imisebenzi asinayo. And uhulumeni wethu usibribe ngo-270, I mean ngo-370. Maqeda athatha imisebenzi ayinike amakwelekwele. And ekugcineni kosuku uma ngabe silwa thina njengabantu base-South Africa kuthiwa ama-xenophobic. And I'm not xenophobic. Ikwelekwele asilifuni e-South Africa.